uphile, uphuze uphumelele. Number uPastor Winning. Inamba-ke isenze kuphela uma uyimembe i-channel so ngo-9 ngo-5 ntambama. Uma kuba nomoya othi fona ungeyona imemba, ungeyona umlandeli, ukhuze lowo moya lowo, uyikhuze nawe ungangifoneli. Fona-ke so ngo-9 ku-5 ntambama kuphela. Uma kufika umoya othi ngi-WhatsApp, uyizwe nje ukuthi ngi-WhatsApp ungangi-WhatsApp. Nangesonto futhi uma kuba nento ngifanele ngesonto ungangifoneli, ikhuze yabo. Ngesonto kimi isikhathi sokuya esontweni. Uma wena ungasonto ngesonto, thola okunye ongakwenza but ungafoni ngesonto yabo. Sibheka lawo manje agumede ukuthi hhayi mkhulu, if uphupha kini kwakhiwe kabusha kwi-studios ngathi kune-tuck shop khona lana. Uphuphe lihleke. Ungibize ngomkhulu. Uma unomoyanyana uzwayo ukuthi ngibize ngomkhulu ukhuze lowo moya loyo, angibizwe ngomkhulu. Ngibizwa ngoPastor Winning yabo. Ayikho ividiyo la ngibiza khona ngomkhulu. So ngiyacela ukuthi beke uzame ukuthi uma ngukuthi kusho libiza abantu ngomkhulu phela. Akubona umuntu ongumkhulu, kukhona nogogo abangamadoda. Kukhona futhi nabomkhulu abantu besifazane. So nami ukwazi ukuthi mkhulu kimi ungazi. So please. Number 1. Uma uphupha kwakhiwe kabusha indlu la in his dream, the house was rebuilt and it was far better than before because now we see stairs. Yabona? Asifocus kuloko. So number 1. Ngokuqondileke uma ngenze kuphupha umuzi, kuwuphawu oluhle uma wakhiwe kabusha. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka nizobusiswa ngamandla ney'nsiza ey'fanele noma-ke ngemali eyanele yokwakha lowo muzi. Yabona? Ngoba abanye abantu baye beboniswe njani impidalo zabo, uNkulunkulu wabo ufuna bakhe kuleyo ndawo leyo kodwa bakhe kabusha futhi bazoba nawo lawo mandla. UMika 7:11 kuyafika usuku lokwakha izingange zakho, ngalolo suku umkhawulo wakho uyakudiliselwa kude. Isaiah 61:4 bayakwakha iy'ncithakalo ezindala, bavuse izindawo ezichithekeleyo zakuqala, balungise imizi ebhujisiweyo, izindawo eziyihlala izizukulwane ezizukulwane. Number 2. Kwesinye isikhathi uma kungenzeka uphupha umuzi, kuwuphawu oluhle uma uwakhiwe kabusha lo muzi, ngoba lokho kungavela uma kuwukuthi uyakhonjiswa ukuthi umndeni uzothuthuka, uphinde ukhule, ube mkhulu, nesimo sibe ngcono ngemuva kokudonsa kanzima nokuhlakazeka nje. UJeremiah 30:18 usho kanje ukuthi-ke bheka umuzi uyakwakhiwa enxiweni lawo. So uma ukuthi khona into ewubumbano elungiswa kule khaya noma ekade ilungiswa kulungiswa ubudlelwano bomndeni, ngavela iphupho leli yabo. 3. Kuyenzeka futhi uphupha umuzi ubuphawu oluhle uma wakhiwa kabusha. Kodwa ungafika lukhomba la ukuthi kungenzeka wena uqobo ukwazile ukuguqula isimo sempilo ngenxa yokuy'khandla kwakho, okanye-ke ngenxa yemikhuleko noma-ke ngemitho esimisayo, ngoba kuyenza ukuthi omunye umuntu ngesikhathi esibona umuziso kanti kunamakhamba awasebenzisayo noma kunemikhuleko kade ekhulekela ukuguqulwa kwempilo yakhe, noma-ke ukukhona izinto abeziyenza ukulungisa lempilo yakhe. Jeremiah 33:7 ngiyakukubuyisa ukuthunjwa kaJuda nokuthunjwa kwa-Israyeli, ngibakhe njengakuqala. Phela kuzobuyela esimeni esihle. Asivale kanjena. 4. Ngokwesintu, uma kungenzeka uphupha umuzi, kuwuphawu oluhle oluhle futhi uma umuzi usuwakhiwe kabusha. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka uvuselelekile umsamo, ulungisekile umsamo, uma ukuthi kade niwulungise umsamo. Ngoba abanye abantu baye bephuphe indlu siyakhiwe kabusha kanti kade belungisa umsamo omdala wabo. Kade belungisa umsamo ongasekho right.
bese bona sekwakhiwe kahle kanti ube sedlulisa umsamo, wafaka izidalwa, wayenza ini, wawuhlambulula bla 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 bla, yabona. Sibheka la ukubona indlu yendalo isiyakhiwe yaba yintsha, yaba ngcono leqa.